ukuze usuke la uye ezingeni elilandelayo lempilo yakho, ngoba wonke umuntu akazelelanga ukuzohlupheka ebe mediocre nje, la ebe nje ordinary. Ukuze usuke la uye on the next level yempilo yakho, kufanele ukuthi ukwazi ukubhekana nalezi zimo ezinzima empilweni yakho ongafuna ukubhekana nazo. Kungabe mhlambe izinto ezenzeka kuwe ngaphambilini eziyi-trauma ongafuna ukukhuluma ngazo, mhlambe wahlukunyezwa, mhlambe kusakhula khona abantu ababengakuphethe kahle, mhlambe kuyimanje awukhulumisani nabo, o manje uzama ukuba avoid noma uzama ukupretenda as if kodwa engabe leyo situation uyayiconfronta. Lokho ke akufanele ukuthi kube yinto ozama ukuyibalekela noma uyigweme, kufanele ukuthi ubhekane nayo ngqo. Lokho akusho futhi ukuthi kuzofanele ukuthi uhlezi wena ubaleka, ngoba ngesikhathi ubaleka awusabi authentic, awusewuwe, usuya pretender. Nokuyisimo abantu abaningi ababambeke kusona ekuhlaleni ekupretendeni wenze ngazuthi kanti wena uyazi ukuthi awuzizwa ngaleyo ndlela. Akubona ukuthola ipeace lokho, kuphila fake life, ukungabi authentic. And the more ungekho authentic, the more uzoba away noma uzoqhelelana nezinto lezi okungezakho nalezo kufanele ukuthi uzi experience kule mpilo. Okunye ongenza lokhu ke mhlambe ngaba ukwesaba, ngabe ziningi izinto abantu abayisabayo. Ngeke ngizoba yini uma ngahlukana lo baba wengane zami, sizophila kanjani, sizokwenza njani, mangakhwitha le cult yami ngizodlana. Izinto eziningi ke abantu azibavimbile. Umuntu usaba uqala ibusiness lakhe akalazi ukuthi une passion nalo futhi angaliphusha through and through, kodwa ebesaba izinto angakabi bizwe exposed kuzona. Umuntu usaba ukuthi manje mangishaya lo msebenzi wami, what about the rent yami, what about my car, what about lokhu nalokhu nalokhu. Lokho okuku next level wakho kubanjwe ilezi zimo ongafuna ukubhekana nazo, oyisabayo, ongafuna ukuthi ubhekane nazo ngqo, unqwamane nazo. Kungaba ke futhi ke amaqiniso esingavuma amaqiniso esingavuma ukuwa accepta noma ukuwa acknowledge. Abantu abaningi bahleli kuphuzo oludakayo, hayi ngoba umuntu eyisidakwa noma umuntu ese dependent ku alcohol, kodwa mhlambe kukhona umuntu kunezima akafuna ukuyisuppressa okwesikhashana, esikhundleni sokuthi udile nalezo zinto ezikwenza ukuthi uphuze when uyahamba uyophuza, instead okufacana nezinto ezi-reality yakho lezo oyisuppressayo ngotshwala. Ngoba angeke uze uphuze utshwala uphuzele ubumnandi every day. Sometimes kuyaba ubumnandi nokuba curious, kodwa oftentimes kukhona an underlying issue ekhona emntwini le umuntu engafuni ukuthi ayiconfront. Ngaba izinto ke eziningi ke abantu ngokuhlukahlukana kwabo, yabantu ziningi izinto ababhekana nazo. Ziningi nezinto mhlambe ngabe izinto ezenzeka kuwe mhlambe phambilini ezikwenza ukuthi ungabhekani naleli qiniso okufanele ukuthi ubhekane, most avoida yonke into ikhona for a reason. Namhlanje kwenzeka izinto ngoba indlela ocabange ngayo ngaphambilini, kodwa namhlanje une choice yokubhekana ngqo nalezi zimo lezi ezikuvimbela ukuthi ungadluleli kule level elandelayo yempilo.